Uma siqhubeka-ke bafundi ngombuzo wesikhombisa, umfundi uzoqaphela laphana ukuthi imibuzo manje isiyashintsha. Awusabuzwa ngalokhu okwenzeka esiqeshini noma kulesi siqeshana osuke usifundile kuphela, kodwa usubuzwa ngendaba yonke isiphelele manje. Usubuzwa ngezehlakalo ezaholela esigamekweni sokusha kwezingane nomuzi kaXolani 7.4 lo engiwufundayo othi finqa ngamaphuzu amathathu izehlakalo ezaholela esigamekweni sokusha kwezingane nomuzi kaXolani. Lo mbuzo lo impendulo angeke siyithole kulesi siqeshana. Kumele na kanjani sibuyele endabeni yonke ngokuyazi kwethu. Uma sikhuluma ngezigameko noma izehlakalo ezaholela ekuthenini kushe izingane nomuzi, ngamanye sifuna ukwazi ukuthi ukuze izingane zitholakale zishela endlini kusha nomuzi wonke, yikuphi okwenzeka okwaholela ekuthenini gcine kusho umuzi nezingane? Yikuphi okwenziwa abalingiswa okwaholela ekuthenini izingane nomuzi sigcine noma gcine kusho umuzi? Ngokomhlahlandlela abaliwe amaphuzu. UXolani okokuqala ushiya izingane uzikhiyela kuphi? Endlini, ngoba ulungile esebenza ebusuku. Uyahamba uyobona ubani? uMahlengi uXolani. Bayahamba bayodla endaweni yokudlela. Lezo zigameko lezi engiyibalayo ezibalwe lapha kuleya memo izona ezenzeka zaholela ekuthenini ingane zigcine zishele endlini. Ukuba azange ayikhiyele endlini, azange ahamba ayobona uMahlengi, bahambe bayodlela e-restaurant, ngabe ingane azange zashela endlini. Izona izigameko. So kufuneka ini manje bafundi? Ulwazi lwencwadi yonke. Ngiyethemba kuyezwakala lapho. Uma siqhubeka bafundi, ngizocaphuna nje imibuzo engibona ngathi idinga ukuchazwa lapho. Ake sibheke nje u7.6. Yini inhloso yombhali yokuveza isigameko sokubulawa kukaNyambozi? Yini inhloso yombhali? Ubehloseni umbhali uNG Sibiya uma ngabe sivezela isigameko sokubulawa kukaNyambozi? Ake ngiwuchaze ngale ndlela lo mbuzo. Umbuzo lo ungabhala la ubhala khona lokho okulandelayo. Ungavela ngale ndlela. Yini inhloso yombhali yokuveza abalingiswa uZakithi noNomthi uma ngabe beshayana laphana isidudla laphana uNomthi eshaya uZakithi? Yini inhloso yombhali yokuveza uNyambozi ebulawa? Yini inhloso yombhali yokuthi kube nodweshi lwangaphandle lapho sithola intombi zikaSibuzilwa? Sikhumbule bafundi, umbhali umebhala indaba ukuze agqamise esinye isigameko kumele abhale ngesinye isigameko. Ngisho kanjani? Ake ngiqale ngombuzo lo owesibili engongezile, izintombi zikaSibu, uNomthi noZakithi. Ukulwa kwalabantu bobabili kwadala ukuba uZakithi athukuthela. Ngisho uma esethukuthele, uma ehamba ugibela itekisi, uyezwa emsakazweni kuthiwa kufuneka umuntu la ogqekeze wabulala eplazini. Ngamanye amazwi, inhloso nje yombhali ukuzivezela laba balingisa ababili beshayana. Kwakuwukuthi ekugcineni uZakithi ezokwazi ukwenza njani? Ukushayela amaphoyisa, kutholakale ubani? Umuntu ogqekezile wabulala uNyambozi. Okundumiso. Okusho ukuthi ngamanye amazwi, la balingisa umbhali ubafakile nje lapha endabeni ukuthi nina ngizonibhala ngoba ngifuna kube nomuntu
ozokwazi ukushayela amaphoyisa. Ngamagama, inhloso yombhali yokusebenzisa labalingiswa ukuthi kube nomuntu ozonze njani ozoshayela amaphoyisa ucingo adalule ukuthi ubani lo ogqekezile. Asibuyeni-ke kulo mbuzo lo, u-7.6. Yini inhloso yombhali yokuveza isigameko sokubulawa kukaNyamboza? Ukubulawa kukaNyamboza, wadutshulwa ngisho uNyamboza. Uma edutshulwa, omakhelwane nabanye kade besebenza lapha epulazini basizwa noma bawuzwa umsindo wesibhamu. Lokho kwabenza benze njani? Baphuthuma bayohlola kwenzekani emzini kaHlomuka omkhulu uNgidi. Ukuba uNyamboza azange adutshulwa, akekho umuntu wayezoya laphana eyohlola, okusho ukuthi anti noNgidi abekade beboshelwe endlini, akekho okade ozobezwa ukuthi badinga usizo. Okusho ukuthi ngamanye amazwi bafundi, umbhali uthe makube nesigameko lapho uNyamboza ezodutshulwa khona ukuze abantu bewuzwe lo msindo bakwazi nokuyosiza. Okusho ukuthi ngamafuphi, yingakho impendulo uma uzobheka umhlahlandlela, impendulo kuthiwe laphana inhloso kwakuveza indlela yokuthi kutshelwe noma kuhlatshwe umkhosi, kube nabantu abamemezayo, yelekelelani bo, kukhululwe oNgidi no-anti akade beboshiwe laphana. Ngenxa yokudutshulwa kaNyamboza, abahlali, omakhelwane kanye nakade besebenza bakwazi ukuyohlaba umkhosi bayosiza. Iyona nhloso. Ngamanye amazwi mfundi, umbhali usebenzisa ezinye izigameko ukuze agcine afinyelela kwesigameko sakhe afuna kwenzeke ngendlela yakhe. Ekugcineni umbhali wethu lapha ubefisa ukuthi basizeke noma bathole usizo oNgidi no-anti. Bazoluthola kanjani usizo? Akudutshulwe uNyamboza, kuzoba nomsindo, abantu bezozwa bese begijimela ukuyohlaba umkhosi besize laphana emzini kaNgidi. Ngiyethemba naleyo iyezwakala abafundi. Ngokuphuthumayo, ake sibheke nje u-7.8, 9 no-10. Imibuzo le esezingeni eliphezulu. Umbuzo 7.8. Qhathanisa uthando lwabalingiswa uNontobeko kanye noNdumiso ekuthandeni umuntu oyedwa ongumhlengi. 3 marks. Siyaqhathanisa laphana senze u-A, B no-C. U-A ilapho ubahlanganisa bobabili. Bobabili laba balingiswa banothando lweqiniso. Ngehlela ngiya ku-B. Ngiqala ngoNontobeko. Ikuphi okukhombisa ukuthi uNontobeko unothando lweqiniso kumhlengi wakhe? Ikuphi akwenza? Uyakwazi akwenza wena uyifundile indaba. Ngiyadlula ngiya ku-C, ngibheka uNdumiso. uNdumiso naye wayithanda intombi yakhe phela uMahlengi. Wayenothando lweqiniso. Ikuphi-ke mfundi akwenza ukuveza lo thando lweqiniso? Usuyakubala ngaphansi ka-C. Uqalile wakuhlanganisa bobabili abalingiswa banothando lweqiniso kumhlengi Mahlengi. uNontobeko uveza uthando lweqiniso ngoba simthola enza da. uNdumiso unothando lweqiniso kumahlengi ngoba simthola enza da. Siyakwazi akwenza uNdumiso. Wakhetha ukubuyela ebugebengwini, ahambe ayogqekeza ngoba efuna imali yokulobola isithandwa sakhe. uNontobeko siyakwazi akwenza, wabhuntshuza umshado, washiya unkululeko owasala ngokuzibulala. Wahamba waya eGcilima
wayothi ungatha uMahlengi, umhlengi kuyena. Uma sibheka ke u7.9, ngabe isenzo sikangithi sokuxosha umhlengi ngesikhathi emtshela ukuthi uyi-gay samukelekile kuwena? Sekela umbono wakho. Samukelekile kuwena na? Kuwena ngokwakho mfundi, sesifuna imicabango yakho. Uzosho ukuthi samukelekile noma asamukelekile? Ngikuveza ngamabomu lombuzo lo ukuthi singakhohlwa ukuthi asisebenzisi ucha, asisebenzisi uyebo. Samukelekile noma samukelekile? Ngiyavumelana noma ngivumelana. Usuyasekela ukuthi usho ngani? Sifuna umbono wakho la. Ungayihluka umbono wakho kunowomunye. Umbuzo wokugcina. Phawula ngempumelelo yombhali ekuphetheni le ndaba. Ngicela lo mbuzo lo ukwenzela noma ngiqophe isiqophamazwi esisha. Ngirekhode lo mbuzo nje u7.10.